manje uyazi ingane ziyasicabanga ukuthi uye emshadweni amakinati zicabanga zona ukuthi ma ingashadile yona ithi ayikhululekanga mase ingaphakathi futhi uyayizwa seyifuna ukubaleka icabanga ukuthi umshado ungena ekamereni ingane nje zazi ukuthi umshado ungena ekamereni bese kushadile engathi ungathi awuke uhambe uye khona uyabo i-hour likhulu kabi baba i-hour lingana umzwe se-complain seyagijima umuntu seyaqala uba ubishop mambishop ngiyabona nje ukuthi mina ngangena emshadweni wrong washo ukuthi no wonge wrong kade wawufuna nje umshado kade wawufuna sewutholile kade ukhala ubona abaye beshada phambi kwakho ukhala nawe uthi shada uyazi ukuthi mase uzwa inkanuko yomshado emzimbeni uyazi ukuthi wenza sure ukuthi akunikeze umshado wrong igama lithi mshado akunikeze umshado njani oro ukhala impilo yakho yonke emshadweni ngoba uthe ucelani qaphela ufuna uqaphela ukuthi ufunani uNkulunkulu nabe ngiyothi ke ake uzigcine uNkulunkulu akulethele umshado ngesikhathi sikabani sakho musa futhi ukubala iminyaka uthi uneminyaka emingaka ngoba mawubala iminyaka uzoshesha isomanje aphethe amadimoni kade ufuna umshado aphuthuma amadimoni abamba umuntu ongena athi bhinti fana umuntu othandazela imoto ethandazese enkanukweni uvele nje ayithole ngokusheshsha imoto imginqa abese ethi amadimoni anginqele emoto no wacela imoto wanikezwa amadimoni imoto akubulala ungayiceli into ngokusheshsha uNkulunkulu ngenxa yenkanuko icela into uNkulunkulu ngoba ngesidingo Niyangizwa bazalwane uyabona meke waba intombazana ekhonza uNkulunkulu wazinza wahlala phansi wazinza wanaba uzombona uNkulunkulu akafuni ukuthi mawumkhonza ume ngamazonzwana funa unabe uthethele igazi unabe uthese kwanele uyabo mawuthandaza uthandaza usuyeke akubotha ayise right akasasho lutho se right hayi amnikeni use right usevofekile akunikeza ngoba ngeke akunike into uNkulunkulu ungeke ukwazi ukuthi uyigane kunabafethu abakhona la abakhonzayo abakhonzi ngoba bekhonza uNkulunkulu bakhonza ngoba bekhonza befuna amantombazana now uma ke uthandaza uzokunika uNkulunkulu lomfana abe inkathazo mhlambe wenkathazo nje kumanje emantombazaneni ukhuluma nawo ngo WhatsApp uzoyibekezelela kanjani into yalofana oloke busy namantombazane ebusuku so ushadile ke naye manje usuka la akukhulume namantombazane la engubeni umhleli nobabe izokuphatha kanjani lento ungayithandazeli into wrong thandazela into right amen asithathe amabhayibheli kanjani ukuthi sifunde kodwa ngiyafunda nje kuphela sengikhulumile kodwa niyangizwa ntombi zami inyama yakho mekutshela ithi ngoba umshado suke ngeve kujaha emshadweni lutho ningadlali ngami la adlala njengami baba inyama yomuntu iyakhuluma intshele bayinsizwa ithi yabo manje naba izinsizwa ziyashada phambi kwakho oshada nini wena igijima insizwa yemshadweni yani iyoshada nedimoni mfana wami ushade nomuntu angalala ebusuku athi vuka kade ngitshela vuka liyantombazana belokhu ikubuka esontweni yini inkinga icotsi lamanzi yabo icotsi liyantombazana inesicefe vuka mawusicela uthi ngisho wena sicela vuka liyantombazana yini inkinga yakho ilokhu ikubukani ibuka futhi angifuni kujwayele kabi uthi hayi bahle bosilali akulalwa uyazi ukuthi isicelo wayithatha ngoba uzwa ukubona ama-hips ubona nobuhle ebusweni impofu ushada umuntu ompofu
ushada abayips ushada ivoice yokuhlabelela uzoncama ayishadwa nje ivoice ashadwa ama hips mawushada ushada umfazi ushadwa ungabuza kwabani awubuza kwabani bokuxoxela ukuthi hey kodwa avena ayishalela yes check awungethe lezo ngombishop lethisho yeah omunye nje uyele nje ukuthi akukhonzwa akuzukhonzwa ushadile usekhohle ukuthi uyashunyaya ngiyakutshela kuthandazwa one way angizwa labantu ngiyathandazela nje khohle usomanje lo muntu athe vutha phakathi kamoya walinyazwa umfana ogcwele inkanuko ofuna ukuye ekamereni ilima lingane ayisakwazi nje ukuthandaza ilinyazwa umuntu othanda ukulala unenkanuko mhlawumbe bayangizwa bazalwane ushada umuntu uthi ushade umuntu kaNkulunkulu kanti ushadiswe zinkanuko seziyagubhulula ngeke zivusa njalo ebusuku inkanuko vuka okokuqala sishadile sani kulungele vuka mzalwane ngisafunda iBhayibheli azikhali iBhayibheli azikhali mthandazo la awu ngamza kwethu akushadelwa leyo nto njengoba salo siyashada ungangene emshadweni ngenxa yenkanuko uthanda indoda funa indoda awusamfuna uNkulunkulu ubhizi nendoda mawuyindoda ufuna umfazi ubhizi nomfazi uzothandaza nini ubhizi nonkosikazi uNkulunkulu bethu ufuna wena nje hoyibo indoda ibhizi iyaxoxela nonkosikazi ayinakile khona uNkulunkulu uzonishiya uNkulunkulu anisile kudla ubhizi animfuna uNkulunkulu engekhona ngakusasa nizophinda futhi nithi niyenkonzweni ngakusasa kodwa njalo thandaza ayisiyani awusiyathi unesi nihlekani ayino nihlekani angahleka uma mfundisi nje iculo lekisho nje no sesiyakodwa nganje kithi kodwa iqiniso lelengishona kathi inkonzo ikade ngempela ngiyashumayela nje mthembe nami nginakile ya isiza laba abazoshona emshadweni ukuthi umshado akuyona into ecabangayo abanye umama la nabanye amakoti bazeka behlukunyezwa imizimba yabo ngenxa ukuthi basifaka emshadweni bejahile abanye bejahe bezwa la inkanuko ngifuna ukushada shadileke manje nali iconsi tho athuthi kudu ya tho aphinda kudu tho omjela ofanele uphila nempilo owazicelela ngathi ngishumela kambe namhlanje kanti ngiyashumayela ngiyafundisa baba musa ukuvula ikamero ngesikhathi sikaNkulunkulu uyochithela uNkulunkulu isikhathi ugcwele la inkanuko ziyamlimaza umuntu
zimqede ezweni likamoya samgcina ethandaza awuthi akathandaza kube kanje usho kanye baba sindisi ocwebileyo amen bese ukuthi into engahlelekile wayethandaza kahle ethi baba egabeni lika Jesu hey ngoba umuntu okade shumayela einsizwa ehlukene nesono imvamisa manje insizwe eningi uthola ukuthi kathi ke vifakazi insizwa ihlukene nani ubani owathi ayingafakazi mase ishadile beyizoba ungathi umshado wenza abantu bangabe besakwazi ukufakaza amantombazana njengoba ehlabelele ehlezi la iyothi mayiqeda nje ukushada seyinkulu iyohlala la angithi uyabona ukuthi kusho ukuthi uyiqeda kabili usathane lento kaNkulunkulu ayitshela ukuthi ukushada kufanele inikezwe isihlalo esiphakeme and njengoba inikwe isihlalo esiphakeme nje Isaya emzini wendoda it's either yona iyoba uhlupho endodeni noma indoda izoba uhlupho emfazini awuyizwe nje lento njengoba mhlawumbe abanye uthola ukuthi akekho ekhaya usemsebenzini ekseni uyasho nje enhlizweni uthi ngiyaya ekhaya akathi ukujikeleza mhlawumbe edolobheni madoda ecabanga ukuthi intombazane eyihlabelela kangaka ephulpiti eyihlabelela ihlukene nesono kodwa manje hey isine sicefe ongakazi wasibona isicefe uyabona isicefe uthi uthatha iBhayibheli lana uthi uyathatha umthandazo 1 uthi wenza lokho isigonto lo 2 akumngiyeka kancane ngokuthandaza ngiyacela ngithi yini lento yokuthandaza akekuyeke ukuthandaza ngoba la ikamna ngezwe emshadweni hey into abakuthi umshado wona ikamera amen ikamera wona umshado phakathi kwendoda nomfazi akona ungene kamereni akufunde nje ukuziphatha ungabi isifebe emzimbeni izokwehlula inkonzo iqede nyafinish ugcina ubona abafazi emgwaqeni ngenxa ukuthi uyehluleka endlini ukuthi uzicontrol hlala nonkosi uhlale ngathi awunamfazi kwesinye isikhathi hlale ngathi akekho umfazi udwela amandla kaNkulunkulu uzothandaza nini umfazi egwelela sofundisa ingane inkonzo embi lokuthi abantu mabeya emshadweni bayela amakamera akuyena amakamera kuyena ukuyosizana izohlula inkonzo sokufelwe indoda ngoba wajwayela indoda mase ifile indoda uzofuna amadoda ngoba inyama yakhe iyakwehlula funa inyama yakhe iyahlule manje kusho ukuthi indoda yakho mase ifile ukwazi ukuhlala ngentombi singahlukumezi ingane nathi madoda isifunde nje uhlale kuze khala amafoni kuringa ifoni kodwa usekhona nani emhlabeni khona tawehlele ngezantsi sengifikile yabona inkumbulo ngathi ngifundisa amakhaphasi namhlanje kodwa ngishume izibandla nalabo bayakhona emshadweni igadeni lento ingozi iyakulimaza ikuhlukanise noNkulunkulu nihleze endlini uhlukane kuhlukane neBhayibheli ungalifundi iBhayibheli ubhizi ngento engathi ungayi emshadweni ngekanonko walinge ungapha yabo lento ukuthi uzobona intombazane iveza amathanga esontweni ucabanga ukuthi umfazi akuyena umfazi ubona intombazane wena iveza amathanga esontweni wayibona wayikhanuka into wangayihlambulula into uma ubona intombazane esontweni noma sewufuna uganwa ake uyihlambulule ukuthi baba ngeke ngibona amathanga angibonanga umfazi baba ngibona ichorus angibonanga umfazi ukuze udlule chorusini udlule emathangeni udlule inqeni zayo ungene phakathi ensizweni la uzothola khona umfazi wangempela amen haleluya akuyena umfazi ohlabelela engathi ngathola umfazi ovutha kanje umfazi ovuthayo uyabona usayingane nale khanda stairs la akukabi right
ufuna umfazi ovutha ngoba nami ngiyavutha fanele ngithe umfazi hey vutha ke nizovuthela ufuna indoda mina engesona isinothoko mina ngifuna indoda nje neqaqekile la ekhaya hey ifuna indoda eqaqekile uzoqaqeka izoqaqa indoda nini manje nathula manje nithinwa yini ngoba ngikhuluma iqiniso nje musana ufuna amadoda manje ufuna uJesu nina amantombazane musana ufuna amadoda ufuna indoda indoda ngamele sokunakekela ngeke nje indoda uJesu idlale ngawo abanye la esontweni uNkulunkulu wabadonsa benezingane bazoziphatha kahle esontweni mase ugana ufuna ukuyogana futhi uhlukumezeke futhi ake uhlale nezingane manje kuze uma ungena emshadweni uthandaze Nkosi cela ungiphe indoda ezothanda mina iphinde ithande nabantwana bami bese uhlala unabe ulinda indoda ezothanda nani mase ufikela enkonzweni ingamzali uvusi wevusi awuze namfana wakho ibiza uvusi ozalwa uZulu indoda yakho elethwe uNkulunkulu imthanda uvusi sengathi ingane Isaac novusi uyazwela ukuthi unobaba ungahlukumeze kusemshadweni ngenxa yokuthi uqale la waqala kahle kodwa waphetha kambi hlala nje noma sewuzwa ukuthi nali iqhuqhuva liyababa hey yeah hlala nje noma sekunjalo uyazi ukuthi uma uphela la uyabona hleze uyabona nje ngokile ungenzeka ngilo ngithi ngine semjani sekungcono makhishwa ilento izwayo ucabanga ukuthi sekuyiyona akake biyo ilento ehluphayo le njani ebabala isifane nayo akuyona bekezela abanje ba omala babuze mothana beze enkonzweni abayeni babo baphuza utshwala badawo abafuni bayikoze kuyaxatshwana kuyaliwa balwa nabo bathi bayelana esontweni hayi ngoba umshado bawuthola mhlambe bela njengathi ake ucabangeke labo mama bekezela lawo madoda aphuza utshwala how much more uzothola indoda engaphuza utshwala ekholwa esindisiwe kodwa ube yibhola le ndoda esindisiwe sihlambulane nawe njalo yini inkinga yakho hloni hayi baba manje na usibani uyangihlupha ngithi mayibo akuhlupha angithi wajabulela nginiphakamisa washaya athi ujabulanga njalo ujabula kamuntu bayiphakanyiswa uyacabanga akekho umuntu ojabula mayiphakanyiswa njengoba siphakamisa sisemshadweni shona khona uyodla amadombola akhona uyozwa amadombola akhona uzwe intshungu yakhona uzwe isitambu sakhona ufuna udle konke kwinye mzalwane angithi nibahla nje benibukile nje angithi nibahla indoda mayihleli lapha phasi ibuka into menjani angithi ugqoka ishirt angithi kangenile ngawawa emthini la walimala unesibazi la angithi indoda isazi isibazi mase ufike ekhaya sonjani nasi isibazi ithi aha uyabona ukuthi indoda ithatha umfazi onjani ohlabelelayo isithi kodwa ngikhuluma ngokungamandla mawuthatha umfazi umthatha nako konke okwakhe mawunikwe nje uNkulunkulu umfazi uthatha yonke into uNkulunkulu wenza sure uNkulunkulu ukuthi ukunikeza umfazi ipackage ba yeah angithi awazi ukuthi mayelele ulala kanjani angithi usazokuzwe ukuhlala naye wezwa usazokuzwe ukuthi uyahonqa melele uzwe ukuthi khona umoya lophumayo mayelele angithi mayela ukhululekile ushaya chorus mayesefika endlini ichorus alikushwesele ehonqa aphinde futhi aphefumule
Jesus. Webatheleshe. Molwe. Amen. Ngithanda manishayakhe. Kodwa bona cha sisixoxile. iMateyu incwadi u28 iverse manje u16 solufunda sikodwa kodwa niyezwa ngani sakithi niyezwa bazalwane siphatheni kanjani theni kanjani ya hey usada ya mosiphathe kahle manje so thina noma sesahamba mamphisho ungaloku ba inkathazo uyohlambuluka kanjani manje ma lo bishop obese phetha sosikhathi ngoba mase ngihambile bakhona phela bishop abasazophatha nawe mabishop usomzalo wakhe phela angithi uma bishop manje abazalwane mfowethu eyophumula mntaka baba sengihamba kodwa phela thina sohamba sohlukana cishe ukuthi iminyakana emingaki Serious. Angja, nangiyazi zomba yini. Serious. Hayi hayi manje. Yazi nje. Kodwa thina ngesihlukane kakhulu hamba kwethu. Yeah. Fundani bazala. Hayi angahambi manje. Inkosi yangisithi. Angizohamba manje. Yodwa. John, angayindawo. Kunento engisafuna ukuzibona nje uNkulunkulu ezenza. Ya, kusenza lelitende lekusafuna kube itende linye. Ya, no sisho ngemvuselele. Ora ke ngokwe auditorium kuna lo shini. Ya, sithenga lo lahle. Mawami. Uyazi udinga umthandazo ongakanani? Uyakwazi lo? Ya, udinga umthandazo omkhulu kakhulu. Ngazi ke yini uthandaza fundani ke manje basa nize ningikaphelele njengoba ngifunda iBhayibheli angisezwe ushumayela izwi uNkulunkulu athi angilisho kini Jesus mina ngiqedile mambisho qedile mntaka baba uyazi kuye kube unkosikazi wami ungasho ngotho bazalwane kodwa ke ngicela ukufunda lelizwi mfowethu ngiyangizwa awulimani kodwa ngiyamthanda inkosi ngathi khaba ungikhumbula ngakho konke mase ngeke ba ukhumbula umnyathi yakhumbula ubaba simthathike yawo yakhumbula esontweni ukuthi Funda. So funda bazalwane. Okay ma, Luli. Hey. Oh, I got you. Jesus. Funda. Ngoba Matthew chapter 28 verse 16. Funda. Ufunda kanje. Isiyalezo sokugcina sika Jesu. Ngicela mambishop ufunde. Ayilobi mafoni. Ngizwe kahle ncane. Bengifisa siwakhuluma nonkosikazi lamazwi. Abekwe kimi. Kodwa ngicela afunde uwe. Ozama. Isiyalezo sokugcina sika Jesu. Uyabona nje bazalwane inkosi ekugcizelele kakhulu ngitshele bona yilokho uverse 20 funda Kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayibayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. Kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayibayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. Ninga manje wasokhona ungangabazi ukuthi uNkulunkulu lo usebenza kulelo. Ngiyazi abanye bayakholwa kodwa abanye
bazoba nomungabaza kuze imanga esisazokwenzeka ezokwenza abantu benze njani bazobuza abantu uthando ubaba khona lesekhona nje kodwa ke sicela nabo sambeni nabani nabo nabashiye emnyango bambe bengabaza kuze sikwazi ukushumayela funda uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi yeah ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni yeah ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathize egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele nibafundise ukugcina konke enginyale ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kweswe awuphinde futhi mambisho bazalwane amazwi lawo inkosi ethi ngimtshele wona phinda futhi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni njengoba uJesu ephiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni nathi futhi usenze njani usiphile yeah ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi yeah nibabhaphathize egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele nibafundise ukugcina konke enginyale ngakho ningabavangeli nibafundise phinde futhi nenza abafundi kusho abafundi benziwa kanjani bayafundiswa bangathi abantu sebekhona niqale phasi futhi nenze njani nibavangele umuntu uma umlandile eminyango eyisifebe mayesesendlini asisekho isifebe sesenze njani sesiyafundisa ukugcina konke amen umyalo lo wenu nambani niyolanda ifebe masezila endlini akusesona ini sekungobani abafundi benze njani bafundise ukugcina konke nibafundise ukugcina konke enginiyale yabona enginiyale ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke hayi Sunday kuphela zonke kuze kube sekupheleni kweswe thandaza uJehova igama lakho uNkulunkulu wethu engcwele uyaphila impela uphelele akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho wena wedwa uyinkosi yakho konke siyabonga ngezwi lakho olikhulume phakathi kwethu uNkulunkulu wethu senza ukuba silenze njengoba linjalo ngoba uthi wena akusiza ukuthi sizwe singenzi akusiza ukuthi sikhulume singenzi kodwa uthi asenze sosizwa nguwe uNkulunkulu wethu ukwenza njengoba ukhulumile ngoKristu Jesu inkosi yakho konke amen amen